because after this, I want us to go into this new chapter. Sure. I want us to bury this and go into this new chapter. There's the mic in front of you. Speak to whoever it is that you think needs to hear from you. Yeah. To my former teammates, Platinum Stars, Sundowns, former teams that I played for. Ngifuna ukuthi ngiyaxolisa for ukundisappointa ngale talent lele nginalo, and ngiyazi mina ngitshela every day ukuthi top Mthembu Zulu, and maybe nami lento le ngayithathela ekhanda. So for that ngifuna ukuxolisa to the coaches abangicoachile previously. Ngifuna ukuxolisa ngakho konke ngokenzile, okurong ngokenzile. So I think and I hope ukuthi Sivuka ngezibhlungu njengoba usuliqhubeka kangani zakwethu ezimbi eyishaqo sekhanda nekuyizona engajwayeleki, kodwa ke sineqiniso lokuthi into inokwenzeka emhlabeni. Kodwa ke sivuka ngezithi defender ke elike lasebenzela laphana iSundowns kakhulu kanye nayo ke i-Orlando Pirates laphana alisekho emhlabeni. Ngomthombo othembekile ke esithe masicoshela kona cha kuvele ukuthi i-car accident, kodwa ke bekungaka revealwa okunye okutheni njengoba ke kuveza ukuthi cha kunembangela yokuthi adlule emhlabeni. Saxolisa ke ukulinka isikakhulukazi noGogo Maweni njengoba ke kuwavela umbango khona inkundleni zokuxhumana ukuthi ke cha bebuza uMcG bebuza ukuthi cha uMaweni unomthelela yini ekuphileni kwekusasa likaSiyabonga Zulu. Asekuveza uMaweni ukuthi cha yena noma engenawo umthelela otheni, kodwa ke wayengeke avuma ukuthi kube nezinto ezenzeka kubantu abam-oppositionayo noma ke abantu abalwisana naye bese ziba successful. Njengoba ke waduma kakhulu enkundleni zokuxhumana ukuxoxisana kwakhe naye, ingakho ke sigcina sikwazi silinke naye, kanti futhi ubuye abe ubaba wengane yakhe uMaweni. Ngane kwethu ngaphandle komusho isikhathi sakho siyafisa ukuthi dudu emndenini wakwaZulu, siphinde sithi dudu kubalandeli bebhola lonke nje jikelele, siphinde sithi dudu kubantu nje ababemkhonzile nabasondelene naye nabangani kubo bonke abamaziyo uSiyabonga Zulu. Siyafisa ukuthi sizovula khona laphana kwi-comment section mayelana nalolo daba.